Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande okubingelela uNdlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa nangaso lesi sikhathi ngendlela akasithanda ngayo usigcinile salibona usuku lwanamhlanje. Siyambonga, siyamdumisa. Bazalwane, ngidelile izolo, ngiyacela abezayo mabakhonfeme. Ngiyacela abezayo bakhonfeme. Nansi inkinga engibhekene nayo manje. Kukhona abantu abalethwa umfundisi bese bebuya beziriphothela bona ngokwabo ukuthi bayeza, then kudablisha ama-figures lokho. Ngakho-ke ngiyacela abantu abaphethwe umfundisi abariphothe kumfundisi ukuthi bayeza, umfundisi wabo, umphathi wabo enze i-list abese eyithumela. Kuleyo list iyahlukanisa abantu besilisa nabesifazane. Uxolo. Ihlukanisa ney'ngane ngoba kukhona lento kufuneka siyilungise. Khona iy'ngane ezizayo ezincane ezino-5 years, 6 years, no-7 years, no-4 years. Bazalwane, ingane no-4 years kuya ngokuthi ubulili bayo bunjani. Uma iwumfana, iyinkwenkwe, izolala noyise. Ingane eno-4 years uma iwintombazane izolala nonina. Sasikhulumile, asikwazi ukuthi silalise iy'ngane ezino-4 years abafana zilale nomama bazo. Uma nikwenze lokho emakhaya enu nenza iphutha elikhulu kabi. Mina njengomfundisi, baningi abantu abathi mase bevuma izono, athi umuntu ngino-4 years ngangilala ekamelweni elilodwa nabazali, mase benza inkonzo ngangiye ngibalunguze becabanga ukuthi ngilele kanti angilele. U-4 years lo engikhuluma ngayo. Manje-ke ngabe uyayilimaza ingane yomfana wena ongowesifazane uma ulala nayo, wenza iphutha elikhulu kabi. Lizoba likhulu kakhulu-ke uma uzoza nengane yomfana eno-4 years yolala naye nabanye abantu besifazane, ngoba izolokhu ibapopola, ulimaza ingqondo yengane. Ngakho-ke ngiyacela iy'ngane ezino-4 years, uma iwumfana izolala noyise, uma iyintombazane izolala nonina. Uma iwumfana ihamba nonina engekho ozolala nayo, ngiyacela ukuthi ingezi, noma uma unina engekho azomshiya nayo, nonina akazukuza. Asikwazi ukuthi sisebandleni sizotshala inkanuko ey'nganeni. Ngethemba iyacaca leyo nto. Ingane yomfana ayilali nomuntu wesifazane. Ingane yentombazane ayikho lala noyise. Cha, akwenzeki nje lokho. Futhi uma isina-4 years nje ngisho ekhaya kwakho, ungalali nje naleyo ngane, ayihambe iyolala yodwa. Ngoba nina nicabanga ukuthi ingane ilele kanti ayilele. Nina enibadala niyakwazi lokho, nikwenzele nizingane. So senikwenzelani ey'nganeni zenu? Nicabanga ukuthi zilele? Cha, azilele. Ngakho-ke siyacela ukuthi umfundisi uma eseletha i-list asho ukuthi abesilisa bangaka, abesifazane bangaka, uma esehlalukisa iy'ngane okungenani from less than 21 years balule ukuthi neminyaka emingaka, ubani baneminyaka emingaka, uzogcina la ugcina khona. Ingane no-3 years, 2 years, 1 years, uma ingumfana engalala nonina. Kodwa inkinga yami ithi, uma isikhala-ke ibanga umsindo, ivusa bonke abazalwane? Ivusa bonke abazalwane leyo ngane? Bazalwane, sinenhlanhla entabeni ngoba noma ungezanga uyakwazi ukulalela inkonzo ku-WhatsApp, uyakwazi futhi ukuyibuka ku-YouTube. Akusho ukuthi uzobe ulahlekelwe ngaleyo ndlela, kuphela ulahlekelwe ukuhlangana nabazalwane, kodwa inkonzo uzoyithola njengoba injalo. Ngakho-ke ngiyacela ukuthi sibambisane kulokho. Abazalwane abaphethwe, ngiyacela bangaziriphotheli bona ukuthi bayeza. Njengamanje ngithi sikhava ukuthi khona i-branch, angiyibalule nje, yaseNquthu.
sekwenzeka i-duplication. Umfundisi ungilethela abantu nabo baphinde bazirephotha ngokwabo emaceleni, kusho ukuthi kulahleka i-communication. Ngakho-ke ngiyacela noma yimuphi umfundisi akhulume nabantu bakhe ukuthi ngizonirephotha mina. Uma umthuma umuntu uthi azirephothe umfundisi, ungazirephoti-ke wena, ungamrephoti-ke wena egruphini yakho ngoba uthe yena akazirephothe. Ngiyabonga kakhulu, ngiyethemba iyacaca le ndaba. Hhayi-ke asiqhubekele phambili. Singakaqhubeki, ngiyacela bafowethu asingene isipheko, asingene isipheko. Njengamanje ama-figures aseyagijima impela-ke manje, aseqile nje ku-100 kakhudlwana, kodwa isipheko asibonwa. Ngiyacela ngoba sisalele umhla ka-15, wena uhole kuphela inyanga le siphuma kuyona, izobe ingasadingeki imali yakho uma kuphela le nyanga uJulayi, ngoba kuzobe seku-late. Ngiyichazele le nto, sobe sesibhizi siklina iy'ndawo zokulala, akasekho ozotatazela ahambe ayothenga ukudla. Ngaphandle-ke mhlawumbe uma uzoyithumela exactly ngomhla ka-1, mhla ka-1 Julayi silungile. Kodwa umuntu othi uzoyiphatha, ngibuzile ukuthi sizoyenzani thina, ufuna siyenzeni leyo mali. Uma nje-ke uthi uyiphethe wena ufika nayo ngey'nkonzo kaJulayi, uyiphethe wena, siyenzeni ngoba sekuthengiwe na? Hhayi-ke asidluleke lapho bazalwane, asidlule. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Asiqhubeke-ke nenkonzo yethu. Ubunye kuKristu. uJesu uyabufuna ubunye, masibeni munye, ubunye kuKristu. Kodwa sithi-ke umphika uKristu uyalwa nobunye, ulwa nanoma yini engekaNkulunkulu, ulwa nanoma ubani othi usindisiwe. Gcina sengathi ukusindiswa kuhlukene kabili. Abanye sebebona abanye besindiswe kakhulu. Yazi nina nizenza abasindiswe kakhulu. Hey, ayisebenzi, akekho ukusindiswa kakhulu. It's either usindisiwe noma usindisiwe. Wena obona abasindiswe kakhulu futhi awusindisiwe nje wena. Usulokhu ucasha ngegama lokusindiswa. Awusindisiwe. Ngoba uma usindisiwe ukwazi ukubona abasindiswe kakhulu. Ukusindiswa kukodwa nje ukuhlukana nesono, uphila impilo engcwele, ungahlanganisi nalutho. Asiwakhonza amadlozi, asiwembula amatshe, asinikeli sisize abantu abenza imisebenzi, asenzi lutho uNkulunkulu athela uyisono. Okwethu kuphela esikwenzayo, sikhonza uNkulunkulu ngobungcwele. So akekho osindiswe kakhulu, akekho osindiswe kancane. Ukusindiswa kukodwa nje, uhlukene nesono noma usahamba nazo izono zakho. Mawusazihlobisa ugxeka uNkulunkulu wena ukuthi wakudalelani wanje. Wakudalelana wangaba namacici obhuti Nqwebe. Wakudalelani wamnyama wena ufuna ukuba mpofu. And kubuhlungu labantu abakhrimayo sesishila isikhumba sesibomvu engazi ukuthi uzosithatha apha esimnyama. Abanye bavele bagqunqe babe mnyama sebeyeka ukukrima. Abemnyama kakhulu ukukhanya izandla, kukhanya intamo, kanti wayekrima. Ake niyeke nje bafowethu ukushintsha ibala ngoba usazoma phambi kaNkulunkulu. Ngithande, ungizonde, ngizokutshela iqiniso ngoba ngifuna uye ezulwini. Hhayi, ngizokutshela mina iqiniso. Mhlawumbe abakutshele ebandleni lakho, mina ngizokutshela iqiniso ngoba ngifuna uye ezulwini. Futhi into enkulu edala ukuthi ngikutshela iqiniso, ingoba awukho ebandleni, useKhayelezwi, iKhayelezwi group. Uphuma ngesikhathi osithandayo, ungene ngesikhathi osithandayo. So ngamanye amagama, njengoba siseKhayelezwi asishumayeli imali. Abanye abefundisi basaba ukukhuluma iqiniso ngoba ibandla lizoncipha, inciphe imali yakhe. So manje mina akho mali enciphayo, akho mali eyandayo. Ngizokutshela iqiniso ngoba ngifuna ukuphila ingunaphakade uhambe ezulwini. Ungayenzeki into engalungile. Musushintshe, musufaka amazinyo egolide. Musufaka iy'nkophe. Musudaya iy'nwele. Konke lokhu engikhuluma ngakho kusezwini. Musukuzihlobisa.
phelela kuNkulunkulu ube ngcwele njengokuba yena engcwele, ufane nosuku owazalwa ngalo. Uxolise uma kuwukuthi usubhoboza imbobo zakho, woze enkosini uvuma isono sakho, uthi wena ezakho iy'ndlebe, uxolo, iy'ndlebe zakho sezinembobo ofaka amacici. Abanye bawafaka ekhaleni, abanye bazidwebile bazibhalile amagama i-tattoo. Funda uLeviticus 19 ngithi 26 uvesi mangaphazama. I-tattoo uNkulunkulu akayifuni. Ukugcaba uNkulunkulu akakufuni. Ugcabe ngokwesiko lesibongo sakho noma ugcabe ngathi uyihambele inyanga, woze uvume isono sakho sikline ngegazi likaJesu. Abanye bagcabe ezindaweni esingakwazi ukukhuluma ngazo kuma-private part abo. Banamaphupho amabi, baphupha amadimoni elala nabo, kanti wena wathatha idimoni walibeka phezu kwakho, phezu kwalesitho sakho. Liyazenzela nje. Awusakwazi uku-enjoya nowakwakho umungu wesilisa noma nowakwakho umyeni ngoba wathatha idimoni walibeka la. Ngakho-ke bazalwane, mina ngizolishumayela nje ivangeli lobungcwele, ngeke futhi ngiliyeke. Yekani ukubulala iy'ngane, ukuhlela umndeni, ukubulala iy'ngane. Ufunda uGenesis 38 uvesi 6 kuya 10. uNkulunkulu wambulala umuntu owathi mayihlangana nenkosikazi wachitha emhlabathini. uNkulunkulu wambulala. Ukubulala ukuhlela umndeni, ukubulala ukudla ama-morning after pill, ukubulala ukuziklina, ukubulala ukuchitha ngaphandle, ukubulala ukusebenzisa noma yini yokuhlela umndeni. Uyabulala, uney'ngane uzibulele. Ngifuna ukutshela iqiniso, ngeke ungene ezulwini wena iy'ngane ezingenacala zibe ziye esihogweni. Ayingeke kwenzeke. Ziya kanjani esihogweni? Funda abaseKorinte bokuqala chapter 7 verse 14. Lithi izwi lenkosi, indoda engakholwa ingcwelisiwe ngomfazi okholwayo. Kanjalo nomfazi ongakholwa ungcwelisiwe ngomzalwane, okungukuthi ngendoda. Bese lithi kungenjalo ngabe iy'ngane zenu zingcolile. So iy'ngane zomntwana kaNkulunkulu zingcwele. Iy'ngane zomuntu ongakholwa zingcolile. Ake ngisigxileke kuleyo ndaba. Uma ungakholwa, uthola ingane iphila usuku olodwa nje bese iyayishonela, ayiye ezulwini ngenxa yomzali ongakholwa. Uma nikholwa, nithola umntwana athi na one day ashone uye ezulwini lo mntwana. Now, uma-ke nina nihlela umndeni, ningakholwa, lezo ngane nizibulalayo ziyaphi? Esihogweni. Uma nihlela umndeni nikholwa, nenza isono, nibulala iy'ngane ziye esihogweni. Mina ngifuna ukukutshela iqiniso engalitshelwa uNkulunkulu, ngeke ungene ezulwini zizokuvimba lezi ngane. Hayi, ngeke ungene ezulwini wena. Ngakho vuma isono sakho. Ngiwanikeziwe amandla negunya ukuthi uma usuvuma isono sakho ngizikhulekele lezi ngane wazibulala wena ngokuhlela umndeni. Ngegama likaJesu ngizingenise ezulwini, ngimcela aziphelelise, azingenise ezulwini, ukuze wena uma usufa usuthethelela isono sakho nawe ungene ezulwini, ngoba ngeke ungene. Uma uzoyivuma izono ukhukhuluze, ungakhulumi ngale abortion, ungakhulumi ngokuhlela kwakho umndeni, usenkingeni. Ngiyakutshela nje, usenkingeni ngoba uyosha esihogweni ney'febe ney'phingi nababulali nabantshontshile nabanengekayo namagwala. Ngakho-ke kukubiza ukuthi mntakababa usondele kuNkulunkulu. Kukubiza ukuthi mntakababa uhambe ngobungcwele, umkhonze uNkulunkulu. Yikho-ke ngithi mina ngizokutshela nje ngoba ngiyakuthanda. Mhlawumbe nizobona ngathi angikuthandi. Ngiyakuthanda, ngikutshela iqiniso ngoba ngifuna uye ezulwini. And uma uye ezulwini uzoya ngobungcwele, ngoba izulu lingcwele. uJehova Sebawothi umdali walo ungcwele. uJesu Kristu indodana yakhe ingcwele. Umoya ahlala ngawo kithina ungcwele.
nathi kumele sibe ngcwele njengokuba engcwele. Abantu abaningi badivosile base beganwa abanye. iBhayibheli libeka kucaca oganwa ngodivosile uyaphinga. Funda uMark chapter 10, ngicabanga ukuthi uverse 11 and 12. Uyaphinga noganwa ngolahlwe indoda. Bantu abaningi bayaphinga manje bathi bashadile. Ezulwini uyaphinga. Uzongena kanjani ezulwini elingcwele la kungangeni khona abaphingayo? Ntaka baba, hayi nami bengithi sizokhuluma ngenkonzo yomphiko uKristu. Akusenzekanga, bengakathandazi, Moya Ongcwele wathi take over. Ngoba khona lo akhuluma naye noma khona laba akakhuluma nabo. Zihlanze mntaka baba, zingcwelise. uJesu sezobuya landa ibandla. Uzosala ngempela. And make wasala ngekudabukela, ubhekene nenkinga ongakaze uze uyibone. Yazi inkinga ongakaze uze uyibone, ubhekene nayo-ke. Woza kuJesu. Indlela yokuvuma izono. Uzobhuka, ngikunikeza usuku nesikhathi, ungifonele ngalesikhathi osinikeziwe. Ufone exactly ngaso, ungasheshi. Abanye bayasheshisa kanti angaqedi nomuntu omlandelayo. Ngeke nawe uthande ngithi ngingakaqedi nawe sekufona omunye. Cha. Fona ngesikhathi osinikeziwe, ngikulindile. Ngenamba oyinikeziwe mawubhuka, iyona ozofonela kuyona. Awufoneli kunoma yiphi inamba. Awufonele inambeni zika-WhatsApp. Iyodwa inamba esikhuluma kuyona. Mina-ke ngiyakuthanda. Ngizophinda futhi ngithi ngiyakuthanda. Yikho ngizokutshela amaqiniso. Uthi uJesu kuJohane chapter 8, iqiniso liyakunikhulula. Athi uma indodana umuntu inikhulula, nyoba ngabakhululekile impela. Ntonto chapter 8 verse 36, uthi uma indodana inikhulula. Athi ku-35, owenza isono uyisigqila sesono. Ngakho-ke, hlalani ezwini lami, nenze izwi leNkosi uJesu, ngoba ilona lizokukhulula. Iqiniso lizokukhulula. Mina ngizokutshela iqiniso. Leli mhlamba abangakutsheli lona. Mhlawumbe usuneminyaka ukhonza la ukhonza khona. Iqala nje lento engikutshela yona namhlanje. Uthi wena usunenqwaba yengane uyibulele. Uthi wena uzama ukuthi izingane zingalamane eduze. Wobuza ngizokutshela ukuthi kwenziwa njani. Uze ungone kuNkulunkulu. Ungibuze, ngizokutshela mina ukuthi kwenziwa njani. Ayazi mina ngizokutshela, kodwa ngizokutshela manje. Hayi angizokutshela manje. Ungibuze ngizokutshela. Usubulala-ke izingane, ngeke ungene ezulwini. Ake ngokubuka isikhathi sekufanele ngithandaze, simbonge uNkulunkulu ngalokho esesikuzwile. Hey, savele sangena ebungcweleni nje namhlanje. Ubungcwele nje bagijima bodwa. Yibangcwele. Leviticus chapter 11 verse 44. Yibani ngcwele ngoba mina Jehova Sebawuthi ngingcwele. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngevangeli anginikeze lona. Anginamahloni ngalo. Abangifuni, abanyoza kwethu abangifuni, baze balibeke kuleli khehla leli phethe ivangeli elidala. Ababondi bangipromote. Ivangeli elidala angidileleli kwizenzo 2. Ilona phela siliphethe. La ekhaya lezwi siphethe elidala ngoba uNkulunkulu umdala. uNkulunkulu akashintshi. Uye izolo, uye namhla, uye ngunaphakade. Lo Jesu indodana yakhe ayishintshi. Iyo izolo, iyo namhlanje nengunaphakade. Nomoya wakho ingcwele awushintshi. Why sifuna uNkulunkulu ashintshe? Siphethe ivangeli elidala lezenzo chapter 2. And liyaphilisa. Yilo leli lenza uPetro wathi Nkosi ngeke sisuke thina kuwe. Ngoba ngempela amazwi okuphila kuwena singayaphi. Wena-ke uyabona uzoyaphi. Kulungile uma uthanda ukuphuma ekhaya lezwi, kodwa ungizwile namhlanje. Uhamba nenxeba. Ngeke uzilandulele ngosuku lokwahluleka. Uyolisifisa lesi sikhathi. Ngeke sisabuye. Uyolifisa lolu suku. Uyozifisa lezi zikhathi ukuthi kube wabhuka, kodwa waliyeka ithuba. Yebo, ubhuka ngoba sekufikile. Khona abantu engidabukayo uma ngibona bebhuka.
Ngithi uma ngibheka ngithola ukuthi lokhu bangena ngo-2022 yonke lesi sikhathi ubengabhukhi. Angazi bekwenze njani. Ngo-2022 ngicabanga ukuthi kwakuwu-3 months 4 months ukhulume nami. 2021 kwakuyisikhathi esifushane noma sasesisidanyana ku-22. Ngo-2020 kwaqala kwayiviki, kwawu-2 weeks, kwayinyanga, kwayophela u-2020 kwaqala ukuqhubeka. Ukwanda kwesikhathi sokuthi ngilindwe. Namhlanje u-5 years exactly. 5 years exactly owulindayo. Kodwa okuhle uNkulunkulu asekuvezile, usesinciphisile isikhathi aweni. Sesikhuluma u-30 minutes. So iminyaka ayisagijimi kakhulu ngoba sekungena abantu abaningi. Every 30 minutes kungena umuntu. So unginikezile ukuthi ngizokhuleka kanjani ukuze noma ngabe uphethe amapage awu-15 noma uphethe awu-20 kodwa onke in 30 minutes sobe sesiqedile nawe usuthethelelwe. Siyambonga uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu odala isu, ongamlahli umxoshwa kodwa uqamba amasu ukuthi umxoshwa angabi ngumxoshwa kuyena. Masiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babulungileyo uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu ngamazwi sesiwazwile. Siyabonga moya kaNkulunkulu ophilayo, isimangaliso. Size sazi ukuthi sizokhuluma ngomphiko uKristu, kanti wena uyazi ukuthi ufunani ebandleni lakho. Busisiwe ozwayo lokhu umoya akukhulumayo ebandleni. Busisiwe ozwayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngothando osithanda ngalo. Siyezwa ukuthi lezi zinto awuzifuna, awubafuna abagqoka amawivu, awubafuna abaxhuma iy'nwele, awubafuna abazishintshile, awubafuna abaveza ikliveji, awubafuni abagqoka ezibampintshayo, awuyifuni ukubona imilenze yomuntu ubhalile ezweni lakho. Siyabonga Nkosi, ngiyazi-ke namhlanje baphumile abantu, bayaphuma bekhishwa iqiniso. Iqiniso lithi abezwa ukuthi kuthiwani, njengoba ukhulumile ku-1 John chapter 4 verse 5 and 6, ongeyena owasekhaya akangizwa ukuthi ngithini. Siyacela-ke Nkosi ungenelele. Siyabonga Nkosi kwazi ukuthi abaphumayo bangabaphika uKristu. 1 John chapter 2 verse 18 and 19. Uthe baphuma kithi ngoba bebengesibona bakithi. Siyabonga Nkosi, busisa le nkonzo, busise loyo ozokwenza okushoyo, loyo ozodela izwe lonke kuya kumsizana umuntu azuze izwe lonke alahlekelwe ukuphila kwakhe. Basize Nkosi bangasaba abangani, basize Nkosi bangasaba iy'hlobo, kuzothiwa baphuphile, kuzothiwa bakhathele, sebegqoka kanjani, kodwa ezulwini bayizindlalifa zezulu. Busisa-ke Nkosi lona loyo olalele wezwa. Siyabonga ngale nkonzo yanamhlanje. Udumo lonke silinikeza wena, lungo lwakho lukufanele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Uyamangalisa. Hayi namangazi. Yabona uma ngikutshela ngithi ngigitshelwe, ukugitshelwa yilokhu-ke. Ulilo yazi ukuthi ngivule iBhayibheli la. Namhlanje bengivule naleli elikhulu iDex. Hayi ngithi ngiza nezinto ey'nkulu. Hayi kanti yena unolwakho uhlelo. Hayi lo muntu. Phela ngithi angiprepare, anginaso isikhathi ngoba ngibhizi nabantu. So ngize nakho nje ngazokubeka, sengithi ngiyaqala. Wavele wathi siyale, nami ngavuma ngoba ngigitshelwe. Kuzokusiza mntakababa ukudlula kumuntu. Udlule. Ngoba nginalo izulu, anginaso isihogo. Dlula kimi. Ubone lo mgibelo odalile izulu nomhlaba, ophethe ihluthulelo zokufa nezehayidesi, onamandla okuphonsa esihogweni, onamandla okungenisa ezulwini, othi uyindlela neqiniso nokuphila. Akhona omunye ozoya kubaba ngaphandle kwakhe. Ngiyamthanda uNkulunkulu, ngithande nawe, ungcwele, unguNkulunkulu ongcwele. Ubaba uNzibande useyavalelisa uthi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.